Kwathiwa uyena uright. Kuvuma inyakatho. Omhlaba uyalingana ukuphi? Kodwa sengibekile la. Bavume manguza ngithi ophikayo kwesikhathi ukuthi akasithe. Netheku livumile njalo. Itheku livumile, amaRisbek avumile, kuthiwa ngize. Negoli livumile. Manje nyakathi ikhona insizwa nakhona. Egoli noma kwasegoli eCape Town noma kwaseCape. Yimi embeka abaphathi. Kodwa la ngapha unyakazo omkhulu. Inkunzi phela le. Uphele wathi ukhulu. Inkunzi le, inkunzi iyadeserve. Mina ngangisike ngithuthu bami. Yabo nje njani ngiyakwazi mfethu ukhona insizwa. Kodwa engibeke ngithi phathi yensizwa. Ngoba ngikuqualify. Funeka insizwa, hayi uhafu wensizwa. Bese wena ngipha kwami. Angiphatheki. Mina yimi engiphatha abantu, yimi futhi engibeka abantu. Yabo nje le nyakatho. Sengafike ngikubeke enyakatho ngoba angazi umuntu wakhona omunye ogidayo. Sengakubeka kwenzele nje. Umusa. Umusa. Yabo ngoba nembuzi ungafuna ukudayisela imbuzi ngemali ephansi. Sengakubeka ngenzela nje. Isithole. Uyabona? Mangase ngithola ukuthi ubani ogidayo enyakatho ngafike ngikubeke. Cha nginika isithole. Angidebate futhi mina. Ngizokunika isithole mina. Uxola nje ngimbeke wavuma izwe lonke. Enyakatho South Africa kanje. Senzobeka beshumayela. Iy'mbuzi ufuna Ngasho ngathi khona bazokhipha iy'thole befuna ukuba baphathi. Awuyabe isithole. Abashumayela bazobeka banesipane lesiright noma Hayi ushembe bethe ugcoka ulibhalile bafowethu. Mawuthi ulindelwe ebhuti ukuthi konke engahlenzeka. Uthe ushembe uvalile. Uthe uvalile ushembe. Uthe nje ngoJanuwari ungezihlupha. Aqhubeka le video. Hayi manje. Ngeke wakho la uthi ukhona ubekeliwe nje wona. Wetshani, wetshani, wetshani. Mana ngikutshele. Mana ngikutshele. Yabona ehlathini. Uma uthetha ngayo idlozi limukele. Hayi uthetha idlozi ngembuzi eziyanqamuka uphondo, intshontshwa amaphara, ayisebenzi. Baba fakazi. Ndaba ezinhle. Unobala lapha. Hawu mfokankonyana le nyakatho bavumile ukuthi uxolani ngibekile uphethe isikhawu. Inyakatho leza nansi nyakatho leza bavumile ukuthi umphathi wasesikhawini uxolani ungikwazi nabo basenyakatho ezansi. Le ndoda yasenyakathi sikwazelaphi? Angimazi akakangichazeli. Esikwazela la ka TikTok. Indawo ephethe ubala leyo. Indawo ephethe ubala uTikTok. Hey, sengiyaya ke inyakatho ngoba umphathi wakhona. Izwe labantu uTikTok. Phela yini manje inkosi ka-TikTok ngiyayibeka. Leli zwe alinankosi mina ngabekwa isilo. Umhlongo phansi inkosi emahamba. Sengiyabona kwa-TikTok izwe elikhulu gcwele umhlaba alinankosi. Ngiyayibeka ke ngizoba inkosi ka-TikTok zwa le nyakatho. Lona ngeke ngimbeke. Hey, wendaba ngeke ngimbeke lo. Lokwakhala intete lathi hey, utshani ngithi ingane akalali. Lo ngeke ngize ngimbeke lo. Ngeke ngeke ngeke. Oh, ngikhuluma iqiniso. Fakazi. Baba fakazi. Luthini ivesi lanamhlanje luthini izwe namhlanje? Hey chef. Lo, kodwa akalali lo. Akalali. Kusekuseni. Kusechi. Wena makangozi. Kodwa umizulu. Ayiphathe kahle sontweni. Akadingi esikhalweni. Bamdingisa esikhalweni. Wasuka. Ironi njalo manje izoyijikela le wehlisa abantu. Ngeke ehliseke sengapha enyakatho. Lehlisa ispeed. Ah la ama ayikaliya ziyaqhubeka yaphezulu. Bengafike bese bekujoba njalo le enyakatho. Yimi engizofika ngizolinda mina. Ngizofika ngizobeka umphathi wasenyakatho. Ayinawo usuhlala enyakatho. Ngizofika ngizobeka umphathi. Ngizobuya nezimbuzi-ke. Hayi kuzobe ningigwale ngizobe ngiyithenge enyakatho. Ngizobeka umphathi. Ngeke ngitshele ngizobeka abantu. Uyabona okwazi ukukhomba ngoba phela enyakatho vele umgidi awuningi. Okwazi ukukhomba nje kwetathi nje akhomba. Alivulile ivesi lavala nje. Hayi umuntu ekhomba ngathi ukhomba inkomo ayidayisayo esibayeni. 39. Hayi angifuni. Ngifuna futhi into ezothi futhi yabona bayikhomba nje futhi ithi Iqamele. iphatho senyakatho noma ngabe akakwazi ukuqhubeka egide. Meyikwazi ukuqamela nje. Niyamthanda animthandi. Ma musu kumbribe ngeimbuzi. Imbuzi ngizoyithenga. Kumnika nje kumbili. Ngasho njalo ngasise bezosithenga manje lesikhundla. Indweba nje. Uzobungipha. Mani uzobungipha ungihlabisa nje. Sobekele Mani ngambandela. ungihlabisa nje. Ngambandela. Ungihlabisa nje. Khuluma. Kakhulu. Khuluma. Uzongihlabisa ngembuzi embili. Khona enye insizwa yanikela ngey'nkomo eziwu-10. Shona makhonto efuna mina sengunikele. Manje Ungakhaleli isobho se imbuzi nami. Indaba Bese ngiyakhala. Bese uthi ufakazi wakhe imbuzi yami embili. Okay, khale Zula ndaba Ehhe. ezinyaka sinembuzi engaki? Eyimbili. Kodwa hayi ukuthi khona ayifunayo. Angiyitshali. Isonto. Egameni likaShembe kunembuzi embili siyafunga nomhlaba. Kunamasopa ngapha. Into efunayo. Nkosi yokubusisa. Embuye ngithi ngapha kumthetho. Ngizoyithola imbuzi kuwe Nkosi. Hayi khona. Ngizoyithenga. Hayi ukuthi uyangipha. Ngizoyithenga. Lo uthi uzongipha lo ngeke ngimbeke. Wena ngizoyithenga. Ngoba wena uzongidayisela sesoxoxa ukuthi Ngalolu suku. ukuthi ngenze njani ngayo. Ngithi impela engibeka abafana. Ayimisile. La kuleli bandla likaShembe lonyaka. Yebo. Mina FM bekumphathi yabo nje esikhawini mina ngizwa ngami senyakatho ukuthi esikhawini sembekumphathi wasedinzini Xolani ukuthi aphathe isikhawu hey ngizweni senyakatho niyavuma ngithi ubona-ke enyakatho nabantu abakholwayo balalelizwe ukuthi umuntu masebekiwe ubekiwe noma ngaba umfundi kodwa masebekiwe ubekiwe inkosi ibusise mfowethu elakho nelikamshumayeli wakho Amen. ngegama lonyaka Amen. siyabonga Baba. Incwadi enyakatho. Hayi gcwele. So akuna wena.